Baada ya neno zinafuka stela za amen. Ngibonge umntwana kawa Ncube ukungifundela thanda zesabathi Nkosi zimusisa. Ngibonge nabo bonke ithemba sibangashela kusuku namhlanje. Nabeze izifo ezihlukahlukene. Ngiyacela ukuthi baphuma la. Baphuma semingcono. Angiyazi ukuthi njengalemana zabizwa ngani. Ngoba phela lento yenu into ngabaningi ubaba ongizalayo wayengathi imasemondle yadidlekelele lento mina ngazi ukuthi ngizobiza ngizothi kepha ngiyamthokozisa amaNazaretha ukunibona ngaso sonke isikhathi. Ngiyayithemba ukuthi lento babamkhulu nomkhulu bami nobaba ayisekuphela futhi ngiyithemba ukuthi ingafi ngesikhathi sami. Nazaretha manenze okuhle ngifuna phamisa igama lami noma nini mawuza umuntu ethi washeba subethuze clean lo wenziwa yini bese mina ngiyajabula ngoba ngibona uthando olukhula usuku nosuku khona inhliziyo zenu ungithanda. Mina amaNazaretha kunjalo ngithanda ngendlela elinganayo lonke. Wathi imezenzo yedole noma wolesine noma wolesithathu ngisazi noma lesithathu yathi inhliziyo ungayiphathi inkonzo ngoba balumhlangana ngase ngibona ukuthi cha mangayiphathanga inkonzo ngilike umfundisi ngase ngibona ukuthi mangayiphathanga inkonzo yoba uhlangana lendlela esihleli abaningi bayahamba bephatheke kabi ngoba babonile samba nophansi bayothi mhlawumbe babuyagula ubaba uNdliya kanti angiguli iphilisa ka bese ngikwaziyo ukuthi manje ngizwile ngikhuluma ngike ngiphile ngisho enyameni ngisho emphefumulweni mara ningawe mphengisi feme
Awuthi mhlawumbe bayikhuluma into bese nayibuka yayihlaziya ngoba into ekhulunywa mhlawumbe ayike ngezini. Ngoba nje isikhathi esidlulile siya wathi umkhulilanga lo wami umncane. Wami umncane. Sekhona la nayibheka khona angafiki khona. Kodwa uyafisa ukuthi athole umuzi omkhulu. Ngoba-ke umkhulu bami nobabamkhulu babekhuluma umlomo nomlomo noNkulunkulu. Wasethi ngizazi nginiyele uNkulunkulu ngiyokhuluma noNkulunkulu ngicele indawo. La eniyosondela khona ngoba le esengisikiyona manje isincane. Wasekuphela usuku wathi kuphela usuku olunye sifika isikhathi sabaphinda bathi sekumbonile uNkulunkulu ukhulumile noNkulunkulu. Useyehlisile indawo. Utshayile ngamaketango amane. Thina kwasho sesibonile la ewe khona sesingathi ngitshe lifike khona wayisho umuzi wasefika. Mayesefika la mshini igama ithempeli lesizansi ngoba uShembe akaze amadoda asuka la utabazi eza akaza baleke akaza susu namanje asekhona wathi igama ithempeli lesizansi basebenzana ngamadoda ubona amadoda azohlupha esontweni. Wazi umuntu akahlali ngani kuba idlelo bhoweni. Athi nje wekama likhula ngale thempeli. Fukuthana nobani wabantu bancane kulona. Kwaqhubeka. Lagcwala izansi. Kwaqhubeka kuba bawenza lapha phezulu. Senzo kamalini phezulu. Basho futhi abanye bathi kama indawo enkulu akudla nobani. Solo bani namhlanje. Mshana mayikhuluma ngaZaretha ayinolalela bese ngibheka into ayizayo ukuthi ayikho into ezoshembe ingabonakala igcine into oyenzelayo. Yonke into ezoshembe inomphumela wakhona. Ngiyafisa ukuthi wonke umuntu la athi mayesehamba iya emazweni wonke namaNazaretha bahamba nokuthulile ade nekufuna ngoba phela lo mhlangano esikona namhlanje uvalwa kabili. Wavalwa entabeni ngisayikhipha iy'busisi bayithola abayitholayo nanamhlanje siyikhipha futhi iy'busisi bazoyithola abayitholayo. Phela isibusiso somunye umuntu asibe omunye umuntu siyangilo esithunywe kuyena. Yani mema bafowethu yethu nani wezani
abantwana abashembe ngisema nokuba ngobuhle kumhlangano usuka ekhaya thini uze ufike eKhenani ngibambisene nemunye ukuzwana phakathi kwamakholwa ibalulekile ukuzwana uthandana ungekho ukholwa ngokho namhlanje uyavalwa umhlangano kaJanuwari umhlangano omkhulu nomhlangano womthathu kuba bamkhulu eqhinya ngayo kuba bathanda umhlangano wasentabeni ufike kuJanuwari entabeni uJulayi la ekhaya bese ngo-October eJudiya uyabona ngofika ngoJulayi la ekhaya ufika walibengaka uphinde ufike ngo-October eJudiya ufika walibengaka akekho ofisi kunomhlangano omthathu umfundi ngoba imhlangano iyikuthina amaNazaretha into engicakayo amaNazaretha lento enikhula usuku nosuku lento ikhula usuku nosuku uyabona nje nawe njengoba lingaka uJanuwari unyaka ozayo ukuthi ngaphezu kwalokho ngithanda noma abantwana ulazaro sohambo lwenu nentabeni ayinama ngokuphoqwa nanje namba ngivunyelwa inhliziyo zini nangothando ngesinye isikhathi umbala omkhulu umkalo welibandla uthi bayisebona sefikile izinsuku zakhe siyisondeleze ukuhamba emhlabeni usewatshela amadodana ukuthi bantu bami anothi wasengihambele emhlabeni sengibeke indlela yokugcina ungayifaki umkhonto waphezulu endlela yokugcina ngoba ngifuna ukumila ngigcwale umhlaba ngombozi ngube mhlophe angazi yena umhlaba sengiyisondeleze sikhathi sashoba omkhulu manje ungabona ingwe mhlophe sithatha umbozi umhlaba kuba mhlangano kaJanuwari kuyangithokozisa uma ngabe abantu bangaphendula abakhona ngeqiniso ngoba abanye sihamba nabantu abekhona sizokwazi zikhona basho njalo baba kodwa bakhona nemizimba yabo bayebathi baba khona bajikile isonto lehamba ngomasonto amathathu elinye elisekho ngicela amakhonto njengaleyo amaNazaretha ngoba bafisayo ukwenza into njengaleyo abasilinde sikude ngokuqala sila siqale khona besebenza imisebenzi yabo omnyama manje ngifuna kumele ukuthi manje ngitshengise indlela ephilile
basekenani bangenideka kuyikenani kodwa uyizeleze uhamba indlela ende kangaka uyikenani uthando lwangekho enhliziyweni yakho ukuthi awuzuzisibusise lapho kodwa kuhambe la uyikenani ngothando enhliziyweni yakho ungayofuna leyo imoya uhambe uyokhonzela umzimba wakho nomoya wakho ukuze konjalo ngayeza ezizogcina ngoba masila sisosebhala amagama ethi incwadi nophila uyizeke ukuthi yenzeka umuntu ekhona ngomshopho kepha menolaka ukuthi uwubhetize wakhe ukuthi akancaphi uzomngcolisa mawuyikho afanele umelane nabo bonke umzimba ngoba umuntu angamnyathela uNazaretha kodwa ungamnqapheli ngoba phela naye anyathele ehlosile eqondile ukuthi anyathele ingoba sibaningi bayifaka unyawo besiwathinteka unganqaphi noma usunqaphile futhi mawuwenza into lekhaya usuyenzile le nkonzo ungasabhalwanga yona uthiwa la ekhaya masingena ngesabathe la ekhaya onke khona oshe abawabhalayo amagama ethu basibhale sikhona ngaphakathi enkozini usunyatheleke ngephutha ke wanqapha ke uyasibula igama ufike lo sabatha uyivusa ngani asifune benzelela abantwana baNkulunkulu ungifundela la Jakobe Jakobe 2 verse 14 Yani mema afwetu Yetunani Afwetu Nawozani Namzanjeni Jakobe 2 verse
ba kusizani bazalwane bami usizani bazalwane bami uma umuntu ethi unokholwa uma umuntu ethi ngokholwa kepha engenayo emsebenzi na kepha engenayo imisebenzi ukholwa ngomsindisa na nomsindisa na kholwa ngomsindisa na ba ungaba yizeleze ukuhamba indlela engakangaka uyikhenani thanda lokuyakho enhliziyweni yakho ukusho ukuthi uyazenzisa phela ukuzenzisa usizani bazalwane bami uma umuntu ethi ngokholwa kepha engenayo imisebenzi ukholwa ngomsindisa na yawuzwa ukuthi usizani bazalwane bami uma umuntu ethi ngokholwa kepha engenayo imisebenzi ukholwa ngomsindisa na njengabo kade ngikusho manje awugqondi mhlophe umnazethu omhlophe bese xa umuntu ngephutha uthintele ngonyawo lakhe bese uyamnqaphela ngabe nokunqaphela wakho ngakusindisa na umusuphumelele ekusindisweni sobana noma kade ngeke enkonzweni asitholane wana zathi sithandane singemunye sihloniphane nje futhi elinye ikhola kwelinye libe umfowabo kube usisi sihlangane ngendlela kaNkulunkulu la ingabi khona inkinga ungabi khona futhi omunye umuntu othi umyedla umnyanga angamuphi udlayo ongena ukudla kapheki ukudla kezi sinabona angeke ngiyanipha nje mina ukudla ifisa nani niphane kuyothiwa la noma umuntu angahlanya efika la ehlanya uyophila ngomthatha sibohlanya uba sathi izinto sizofika zibe zinjani asomoya njengomuntu ophilayo walo mhlawumbe belethu uphila kuthina ngokwami nje ifisa wonke umuntu okhona la aphume ethokozile umuntu ushembe unokuphila omunye akathi ushembe akathi mayithandazela umuntu amthinde ngezandla yebo umuntu mayegulothize mayewambona nje ushembe bese kuyehla kula lokho azizwe sephila ushembe uphila futhi ushembe umduduza abadabukileyo asibe munye manazana njengoba sihlangene la sizocela ushembe asigezele onembeza nikizozi zibe mhlawumbe njengalezi ezigqokile ungabi ingubo emhlophe egqokile kodwa uzaba imithi ayifaka besho wena fa uma uzwani kuwe mhlophe
Lenguba yomoya washo njalo ungazwa ukuthi ayinika yona. Eyonqoba isono. Ingubo yesikhungo masigqokile ukuthi mina sengithula kwami umhlaba. Sengilindele umhlaba ozayo. La engisebenzela khona. La ngifisa khona ushaya ukuthi angikhumbule, angingenise izulwini lakhe. Sizocela ushaya ukuthi asenze isiqiniphane esithandane ngekhathi zonke, imini nobusuku. Bese-ke laba bazofika babonele kuthini ukuthi iyona nkonzo ukuthi umuntu angayikhetha le. Bebebonela ukuthi bazokhetha kanjani inkonzo yethu uma bethi singolapha. Singazwani sisodwa. Asibe futhi fanele thina sibe nokwamukela abazivakashele ngezandla ezifuthwe nabo bazizobe sekhaya. Sengiyake ngasemaphethelweni. Lento yenu yokuphila maNazaretha nize ningayoni. Kodwa fanele nazi ukuthi uShembe akuyena owenu kuphela. Wabo bonke abantu abamthandayo. Nazi ukuthi lento lesiphathiwayo uShembe ubaba omkhulu Bombela wayihluphekela ishawa eboshwa ifela ngamathi manje lento yakhe yenzela thina isiyiphumelele fanele siyajabula. Seyabona iy'thelo zayo ukuthi alisekho ibandla enganganani maNazaretha emhlabeni. Umhlaba wonke sibonile nayo indlela. Into ehluphayo thina abantu abamnyama asifuni into yethu. Siyesikholwa kakhulu ey'ntweni zabelungu. Yabona uShembe wayengumlungu. Ngabe ngapha sengigcwele. Ayikho kwahamba. Kodwa uShembe waba umuntu ebantwini. Basasaba ukuze bathi khonza umuntu. UJesu umoya yini. Azange uJesu umuntu. Adle ukudla uJesu. Ngone uShembe. Akeza uJesu. Eu chamo dessa. Ingathi sikwanisiphiwe. Isigcwele iminyango. Sinyathela abantu. Sithatheni isiphathe kahle siyomsiza egcineni. Manje futhi ningayihlakanipheli-ke lo waShembe. Wayisho njalo baba wami ukuthi ungayihlali ungasithinti isiqu salento. Iyakhahlela. Uma uza ngokuhlakanipha sokulimaza into waShembe. Kuba lento yenzani ukubombela anifundisa ungazenzeli wena. Kuba lento akuyona yomuntu nama ngiyona yami. Kodwa uNkulunkulu.
ngithi-ke eManazaretha ngibonge nabo laba abahambile emhlabeni behambela lolu hambe besihamba kulona besibamba ithi ngathi uNkulunkulu abawashebe bangabamukela ezulwini. Sana hamba Manazaretha imude lasifuma kwana ibonga nalo bafana ke basifutela izinto ezibifuna ezibasifutela zona ngoba sinika amandla. Ngisengibonga nabashumayeli abasithola umphako wezivumelwano. Cha yinto into eManazaretha. Noma siyaye kena sahamba insuku engaki Shumbe madoda ezo 80 engaki 3 sahamba insuku 3 siya eKenani kodwa mase sibuya sihambe 18 hours. Uchaza ukuthi lento akuyona yomuntu. Ngeke sihambe 3 days yali. Sihambe 18 hours sibuye. Usho khona into esiphephethayo, into kaNkulunkulu le. Sengiphetha ke bantwana. Noyishulela ninaye kulomhlangano. Lokuqala unyaka. Ngoba nomhlangano uvalwa kabili ibusipho noyishulela nina-ke noyela nina nje emnyameni indlela yokukhanya ikhona. Kuyenzeka-ke umuntu aphume sephakathi emngcwele ekhishwa ukudumiswa inhliziyo yakhe. Asothi masinikela aManazaretha siyinikele ney'nhliziyo zethu singasidumisa. Kusimo sasengizwini. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesibelelo sikhulu 174. Ngicela ukushumayela uNgcolo waseVusanani asibala sebele inkosi Moses. Kusi kusipoma kanjani? Hallelujah.
Asibonge. Amen. Asibheke enkosini. uNkulunkulu okhokho bethu. uNkulunkulu wamakhosi nezizwe zonke. Shemba ngcwele. Baba mkhulu nawo abantwana bakho phambi kwakho. Bevela umakhaya ngamakhaya emagumbini namanye omhlaba. Beze nawo umhlobo wosizi. Abanalo ithemba ngaphandle kwakho. Bazocela bakhanyisele indlela zabo. Baqaqale zonke inkinga abanazo bese baphumelelisa konke abakufisayo baphe inhlanhla bekuseni ibusiso ubenze babe nguye ikhathi zonke bahloniphane bathandane phise bonke abagulayo esiqedile uphofu emzini yethu saye singadingi singesweli
khumbula intombi zatethelelo feza amaphuphazo bese upha amandla labafuna ukuvusimizi yoyise balobole baganwe labafuna imisebenzi bayithole noma kodwa abangabathola abantwana emizini ubamukelise bese ukuthi abahweba ngemfuyo eze imfuyo yabo izalane yande nabalimi yazivuno sabo siphindaphindeke nabasembonini ezokuthutha benze umsebenzi wabo uphathe ngokuhloniphana nangokukholwa bese upha abafundi ingqondo ezikhaliphile benze bafumelele ezifundweni zabo bese wenza izwe siphila kulona libe nokuthula libuseke manje naphakade amen. Emazulwini nabale kwesimoza nabala sajakadela kwenkonyana ulukezi lubisi likanini indaba esaziwa ngedosha abalikandaba ezithungcobo ngaphala bengele bangasandlamelelo njengesandla ntendele ebindwe yisidwa udako libishisa abaxovi balo bekhebezona esesandleni umkhabo okhabe ephindelela nawezimabo phafinda inhliziyo uphakele nabamzonda bequbisa ibhathama elihlalo sasezulwini bedlala ngegeja ezulu bethi banyonyisa imambi ichobo zamaqandayo kusha zalalisa indaba emaphepheni oxama usekweneni bebengazuthi zilabuthongo lifele bomnyameni ikhakhasi limukana amasana usabona ngenyongo siquze singadlinselwa zamuntu ukhozi oluhle likamakisa kanhliziyo kamzazela kasokhabzelo lwaphatha ihlangu sikabombela umlilo oqala kwendlela waphatha ihlangu selangu wayimbuthume xa kabothwa aphathe esenya ngezulu njengezulu lahloma phathe esothingo lenkosazana uzongilozela umhlaba ngengcwele unyatho likhanya amata bethu likwafakaza abasemzini yathi bethu uNkulunkulu usehleni abamhlanu kwandisi landela imhlophe kwathi asiqale kusoni kwandizo othekwane bebesacupha incegela obheva amathabelo kwasifuba sibhinca amakhasane bebhengeza bebhina ingoma basale bevuma nephepha kumenza lenze lwazenza lwashintsha isivivana amanqinqane ugaqa iphusha zasemhlabeni efika esantingasha singasibona isivivana sasezulwini siloba amagama egameni wadlula waceze sibukweni inhliziyo zabahwebi zashomela mikhaza ligagula igama eliphakade wakheleza basale bathi mbuthuma xa bathi intshuli zaphenduka itshoto shwele nto abangaphesha enxiweni wena wasola umlomo bobona umlomo bozolibiza unyazi uthi inkazisila sabasesiqale ekusweni uzulu lakhe ngamafuba kalakhe ngama bazothatha lemjondola namatende lephonse nandade abantu baseAfrika enagezeka isila esomswana wembabala unyazi liwe ethuthukeni labo eselithola uphaphele gwalagwala kwabakalifaka ngebheke kwabheka bezana usuke babhabhadisa abalelo thina umhlaba ngenosizezulu amashasha ngena abasemhlaba nabafundisa ngababangena ekhosombeni indaba Mr Makamthethwa yaphenduka insemo isimi ngokhande nekavoba uzwe labantu ubuthelezi yaphenduka insemo isimi ngokhande izwe labantu ubuthelezi mfana uyoze ufike nawe kwamgadulu kwambila mhlophe uyoqhotha uzufe ufika usho ukuthi wabamela kanjani abasemhlabeni ababephika indlenya ngasezulwini inhlanhla sesiqhuma mthengo sakubagqokambe ngukhophasa igazi bathi iqina ekhanda likagedezile amagceke nonyazi nina vele njengamabibi izibi zokulahlwa amaphikwa izala niphika kanjani inkosi isehlalweni ngoba eMozambique bafike bathi ikulukumba abakokwana wena umaka yikulu osathi hosi alifanele libangwana yelelile alisona sitsha sakushonga uyinkinga nje enyazi lwasezulwini bathina abantu ngoba vele emazulwini ushembo ngavotelwa ngazinkantolo othaphikwa zinkantolo abezulu babe bemvuma umagama egama kwaphilisa abanosizi inkosi enyathele kwadamka ukusa kwaphinde kwahlwa kwaphinde kwadamka ukusa kwahla kwadamka ukusa inyandebelile ehlozini ulogwidube wabika isivakashi phezu kwekhenana Tulamambayi odubule ngesigubhu sakhale enhlonelweni baphika basemhlabeni ukhale ngecilongo baqhuda sele ukikilika ngoba bese kikilika elikhulu elikikilike ngodabukusa ngenkatela amazolo bese kufika unyaka wasezulwini ubeke kumhlangano phezu kwentaba yaseKhenana umaqhuda semhlabeni ashweleza kwabasezulwini sebevumile bathi uNkulunkulu wasemhleni ubuhle bakho mhlale njalo umphatha mesanda sinodaka phatha mesanda sinodaka ubambelela abambangelela ngoshebo dakeni dobo daba lonhlanzi kulose sibithi kujele kwezakubo ngoba ezakubo zayifuna inkosi elandelwa amakhosi ezizwe ngomkhuna mtubuzo nifika lusudu ngoliphakathi akazona emadazana ngobhala emaphondo nafika luswa ngomkhona zafika luswa
Mele ndaba ifakazi wabantu bakaNgcobo, bantu bakaNgcobo emaqadini ninenhlanta ngongayichithi indenya ngasezulwini sikangalwezinde. Abathe bemphika ephakameni wafika ubheka uZulu, wangofakazi umuzi washeshowa kwaphindula imu uthi la ngabe lisekudunguzeleni abafakisi bebengamatshe esandleni. Laba babefike bengamachophe etshale emagcikeni asebuhleni. Namhla bajikela imbenge bathi uShembu sehlalweni akusiya. Shembu wayibusisa uNkulunkulu abathe bemphikwa kwalinto abazasengqaqhube ematabetulu bayingofakazi wamzonjana enkosi kwabangcwabe emaqadini ifakazi odabeke libeni enkosi kwabangcwabe emaqadini ifakazi osiwane enkosi kwabangcwabe emaqadini ifakazi odube enkosi kwabangcwabe emaqadini makhosi ezizwe afika luza udumo oluphakade nasebathenjini emsinga bafika baluza udumo oluphakade njengesithole afika luza udumo oluphakade uNkulunkulu bethanda bengathandi uNkulunkulu wasebuhleni ushosholoza bemphika wabephuza inkulu wathi esephuzilwa ikhafula waphinde waphuzwa ikhafula wathi ephuzilwa ikhafula waphinde waphuzwa ikhafula wathi ephuzilwa ikhafula waphinde waphuzwa ikhafula wathi ephuzilwa ikhafula. Hayi uyinkinga nyalwasezulwini izulu lithelina ngamafu kodwa akazange ukamayekisasisi isande emsweni usula umjuluko owazange ezimnathi imvula uNkulunkulu wasebuhleni ayishone phansi izizwe kusale lakho udumo nabasamlomo uphumanto baphike lakho izulu akusale lakho udumo bafike bakuza nakulaseSwatini zonke izizwe zonke izizwe zonke izizwe zonke izizwe Sempilele emakhaya ngiyanicela babamkhulu khulilanga kunyaka izulu baphuthuke lokozana ubani baniphezele banivikele ingozi zemgwaqo ofike emakhaya niphephile. Bese wena ngiyisa konke nifisayo inkosi inibusise. Bese konje unyaka uqale ukuphumelela thina maNazaretha. Sinibusise. Sinibusise.